kanti ngobani ngobani laba ngoba ngibazi kubuza isibhakabhaka esacweba inyembezi maqede kwehluza umcolo yakhuza inyanga yathi kahle mntomkhulu lwani la abantu bakho nje laba zase zifa ngamvunya nganikhona nezingane ezisanda kuzalwa engenacala lapho sathi isibhakabhaka kwakungcono ngisho inzalo yokuqala kaAdam noEva laba bezwe kwayile ngane ongitshela ngazo izenze nomcabango yazo kuyaphikisana neminyaka yazo kuzani phela nazi ilandelana ijaha izinto engaphekwazi sengaze ziyophosekeweni zifo singakafiki isikhathi ngenxa yokujaha ubumnandi nemali ayisuka umhlaba uqalwe phansi manje ngibona nabadala bethuli abayitsheli lezingane ukuthi ayikho into emnandi ngokukhula yeke ukujaha libaleke ucansi makukhona abantu abangazazi nina sizwe samanguni ngiyafunga nasi nifuna imfihlo yezulu nisahlule yomhlaba ubugqila kunina kuyingoma emnandi zonke izizukulwane ziyaphinda nigunya kanjani nje nazi ukuthi niphakelwa abantu abaniphuca umhlaba kodwa ngithini ngoba nempepho senayishiselwa ukuhamba mina ngibazi lapho mhlawumbe ilanga nemisebe yalo konke lokho enikwenzayo bona bayakuthanda laxhuma lama ngazo zombili ilanga lathi nama ngibazi lapho nakho isiphikwa empilo kodwa suba yini masesizitha nomhlaba lithi ilanga laba bafundanga noma impilo nemvelo sekubafundisa labo ubuhle bobumnyama babonanga noma sebuhlotshiswe ngeinkanyezi baqhubeka nokuzenyeza ngebala labo kwala noma mina namafu sesibafundisa ukuthi insuku ayifani kwathi mase bedelile yimina bathi ngibanga ukushisa lapho esengikufundile ngabantu abasothandweni ukuthi baqala ngokwenza bagcine ngokucabanga lo ntombazanyanaenimbona lapha wasukwamithela indoda endala enomqondo womfana manje ningayibona yehla inyuka nalo baba omdala yimthandi yenzela ukuthi ithola amasentshana ukuze izokwazi ukukhulisa umntwana ngaphambi kokumbiza ngamagama ngicela nikhumbule ukuthi kunowesifazana ohlulekayo ukuyikalela mephuza utshwala thina sikazi sithi umuntu akangaphuzi kodwa abazali beni banesandla ngokunganithengela amathoyizi senidlala kakhulu utshwala kanti nibancane nawe ungaphuza kusho ukuthi ungcono unabanye uyafana nabo mokwazi ukuphakamisa isandla usha umuntu wesifazane mina ngibazi lapho mhlawumbe amahlathi namawa bengafakazelana kangcono naphi isiphiki impela soba yini kodwa masesizitha nomhlaba zadilika intaba umoya ubuvunguza ngamandla nokunyakaza kwamagatsha ngingenze ngabona ukuthi siphikwa nayi ihlahla zithi intaba bazosazi kanjani laba bengazazi kwayibona laba bazi ukuthi kuba umuntu omnyama kuyisibusiso nje kukodwa uNkulunkulu bapha amandla okulapha bengafundanga bakwazi ukutshela inkinga zakho ungabaxoxelanga laba banezithunywa engenazo ezinye inhlanga labo uma bebekwazi ukumisa imvula bebengawakhulumisa nalamatshe kodwa lokho ngeke kusenzeka ngoba bazokusebenzisa njengezikhali mebebulalana ebesinabo izololwandle bengafakazi ukuthi sicishe sawo mawungihlebela umhlabazi uthi phakathi kwethu bekukhona umuntu omnyama owaxoshisa umuntu omnyama emsebenzini manje amagagazi bekumele ukuthi asikhiphele ngaphandle ngoba amanzi ayakhanya athi sijabula kanjani komunye umuzi belale bengadlanga nayi isiphike nje soba yini kodwa mase sizitha nomhlaba nayi isiphike nje sizoba yini kodwa mase sizitha nomhlaba banikini ikhaya utshani ngacasuka ngathi khuza wathula nje ubona umhlaba ubuku buthi utshani nisukile kunina mina ngithola amaqaleni angingawazi anginazi sengaba yisisulu semzimba yabesifazane ababulawe badlwengula ngezikhathi zobumnyama bathi baphuma ilanga ekseni batholakala kumina nina nisazohlupheka hayi kancane kuba njalo ke isizwe masukile esandleni samdala ngoba noma enibuyisa amadlozi nithi senisindisiwe nina meniwabiza ngemoya kaSathane ngisazodla ungaphekwe inyoka notshani bengagcini ngalobhushiri bayeza abanye nayi isiphike soba yini kodwa masesizitha nomhlaba sanibona
ngibingelela wonke umuntu okhona la ngaphakathi. Ithi ngabankulu ingazekeki ngivumeli ngisike kwelijikayo ngigeqa amagula ngemuki ingani le bazali. Ninjani? Mina ngiyaphila, ayi futhi nginamanga. Nginitshela lento enifuna ukuyizwa ngoba nasifundisa ukuthi asibothi kulungile noma kubheda mhla niqala ukusibulala. Kwesinye isikhathi impilo enisiphilisa yona isifanele. Ninokusibelesela kakhulu ngokuthi nasondla manje isiqhatha noNembeza. Masingakhuluma iqiniso nje bazali asinikweledi lutho vele nanenza into okwakumele niyenze. Siyanithanda futhi siyohlezi sinihlonipha ngalokho kodwa sicela nisicabangele ukuthi nathi sinamaphupho ekumele siwafeze. Emasontweni sisoya neziyalo zeBhayibheli soyilandela. Besicela mangenzeka nisifundise kakhulu ngokwakhe ikusasa masisakhula. Ngoba nani la nithi niyakholwa nifuna indlela ezulwini kodwa la kunina akekho namunye othi yena akakusaba ukufa. Nifa ningakhulumile. Mangingambiwa amathuna abanye bethu ngayima beqala ukuthola ukuphila. Inkinga nathi sisuke sabona manje sesibadala ukuthi naniqondeni manithi ithuna indawo yokugcina. Bazali sitshelene ngobuhle bemvelo. Itshala ayitheli nje yinini umhlabathi udiniwe nifane izimfihlo. Yebo nikhule kanzima kodwa lokho akusho ukuthi nathi kumele nisiphilise leyo mpilo. Futhi ke thina sisovotela abazali abazotshela izingane zabo ukuthi akulona icala ukubhedisa ngisi kodwa kuyichila ungalazi ulimi lwakho lebele. Abanye beni banokuyema la mase bedla imbiza ayikafaka kodwa siyaqonda ukuthi siwe ngingakhulumi bona ile mphefumulo yabantu esezandleni zabo phela igazi lomuntu uxoxa indaba liqede. Ngathula nje ukuhlala. Kwase kusukuma omunye umuntu omusha ethi ufakazela lo yamuntu omusha. Uthi umuntu omusha iboni bona bo. Kunje inxa yabo futhi bayazi nabo. Akusasiza ukuphesha inkambu uma imbiza inomthelelo. Mina nginokulala nabesifazane engibashiya kakhulu ngokweminyaka ngibabize ngosmall mangiye enkonzweni yokuyithethelela. Obaba bethu banokujola nontanga yethu pho ngani mina nizongahlulela makukhona amabless. Sikhulile yalo zeqiniso singanikwe inkambe yebudodeni beyifihlo. Sikhule nomuzwa ukuthi hleze ukuphila kwethu kuyicala. Ngoba obaba beyothi mekuzobika isisi kuthiwa benza icala. Bathi mabesilahla bathi icala liwumphiko. Sasozondla kanjani ezethi ingane safundisa ukuphila. Akuwona umthuluko leni ubonayo. Ile inyembezi engangigcine ngikhula mhla kuthiwa indoda ikhalela ngaphakathi. Naba besebenza emadeleni bahluleke ukuthola isibindi sokuhlala nathi phansi ke besichazele kabanzi ngeinkanyezi nezazi esikwaziyo nje ukuthi indoda iyayimela sitshelanga ngokubaleka kokuncika kumdali. Ingakho siwa njalo emabandleni. Sisahambe sifuna labo besifazane ekuthiwa bazovusa imizi yobaba. Sithemba sifike emasontweni abafundisi abathandazela abantu nathi sibathandayo sababeka izandla kade sesiyabalimaza okunye kwakho besingakwazi sikufunde emasontweni. Kwasukuma omunye umuntu omusha ethi ufakazela omunye umuntu omusha ngathula nje ukuhlala. Uthi sisempini bazali. Silwa nalabo abasimithisa futhi sisebenzisa izingane zethu njengezikhali. Ukube nanisifundisile kwasekuqaleni ukuyimela sasingeke amadoda siwabize ngezinja mesiwathukela izinto zawo. Awungeke mina ngamane ngife. Kodwa ngeke ingane yami idliwe ngule step father ngithi ayithule ngoba sizolala singadlile. Nani bo baba ngale nje ukuthi anisondli. Siyanifuna siyanibheka sinitholi noma sivundulula imithwalo yamaqiniso empilweni zoma bethu lutho asiniboni. Bebelokhu bekhophozele njalo baba. Kwase kusukuma omunye umama wathi hlala phansi indodakazi uhluleke uqala. Yebo sinifundisanga okuningi ngempilo kodwa ukhule ngokwanele ukwazi ukuthi uqala ngokubingelela uma ukhuluma nabantu abadala.
Asinifundisanga ukuyimela nalokho siyakuvuma kodwa sikaze sithi gijimani kwabesilisa niyokubanika okuyigugu kunini ukuze nisole lokho enikufunayo. Sizamile ukuniqoqa ngamasonto. Manifika khona naqoma befundisi ngoba nina namantombazane nibanga impilo engcono. Kwasukuma intombi endala. Ibiphethe indwangu emhlophe enechashaza elibomvu ithi bantu abasha nibonani la. Sathi ugogo sibona ichashaza yathi angithuki. Kunjalo ke empilweni abantu bayikhohlwa yonke imisebenzi yakhe emihle bakhumbula iphutha lakhe elilodwa njengoba nani le ndwangu ningabonanga ukuhlanzeka kwayo nabona ungcolo. Idlani masoka kobola hlezi isisombululo bekuyikona ukuphosa ithawula. Lo mthelele nubona manje umphumela ezintweni ezishaya indiva nisakhula. Onyoko noyihlo bebengakaze besibizele imhlangano thina lempilo siyiqala ngani. Izinto zomhlaba kuziyabusa kunina ngaphakathi. Nina nikhetha abantu enibathandayo nayeka labo abanifanele. Niyaqala nokuthanda into engeke nimele. Ntombazana ucasha ngesithupha nawe uyabona. Ngoba ngalesikhathi ontanga yakho belwela impilo engcono wena ubulwela indoda. Nina ke kwangamele nibizwe ngeinhloko ngoba nicatshangelwa imizwa ukhala kuyalawula. Ninokufika nezisho nezakhe ezivuna ukukhohlakala kwenu nina. Nina nithi ngube ndala ilala abantwana manifuna ukulala nonina. Ngoba nongebani uthi ngingathola isinkwa mase kuyakhumbula ukuthi kambe emhlabeni kunentombazane okuyithandayo mase nikhohlwa wonini. Kama la mncedi ngiyabonga. Siphinde simuke elikhulu. Siyabonga kakhulu. Usazobuya.